Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Egameni lika Allah onomusa oneshawu, udumo lonke lube oluka Allah. Siyaqhubeka nencwadi yethu Ahmiyatu Tawhidil Ibada, ukubaleka kwetawhid yokukhonza uAllah subhanahu wa ta'ala. Lesi ke isifundo sesihlanu. Isihloko sethu sithi tawhidul ibada huwa haqqullahi ala ibadi. Tawhidul ibadati huwa haqqullahi ala ibadi. Okuchaza ukuthi itawhid ekukhonzeni uAllah subhanahu wa ta'ala noma itawhid yokukhonza uAllah iyilungelo lika Allah ezigqilweni zakhe, iyilungelo lika Allah endalweni yakhe. روى البخاري ومسلم عن معاذ ابن جبل رضي الله عنه قال: بين أنا رديف النبي صلى الله عليه وسلم ليس بيني وبينه إلا آخرة الرحيل. أمبيقو لونه مالي حديث إكيشو بخاري ومسلم أي بالولا أو بي بالولا بي بيغا إسوغو معاذ ابن جبل أو موني وبلاند البستون يسيغا الله صلى الله عليه وسلم. Umuadhi ke uthi ngelinye ilanga lapho ngangihleli emva kwesithunywa ngigibele naye, ongibele nesithunywa, okuchaza ukuthi babegibele kwimbongolo, ngakho uMuadh wayehleli emva kwesithunywa, isithunywa sihleli phambili, begibele emhlanje wembongolo, okuchaza ukuthi babe sohambeni behamba. Isithunywa useyasho kuMuadh uthi kwangekho phakathi kwami naso ngaphandle kwesikhala esincane, okuchaza ukuthi isikhala esincane kakhulu, ngangisondelene kakhulu naso isithunywa, ngangihleli ngemuva. Uyazi ke nawe ukuthi umuntu mayehleli ngemuva gitshelwe noma ngakuthiwa ihashi noma imbongolo, isikhala siba sincane kakhulu esibahlukanisayo labo bantu abagibele. Usethi ke sathi isithunywa, faqala ya Muadh, isithunywa sathi we Muadh, sibiza uMuadh esemva kwaso. قلت لبيك رسول الله وسعديك. ngase ngithi ke mina labbaik, sithunywa sika Allah wa sa'dik. Lamagama labbaik wa sa'dik amagama umuntu awasebenzisa mayebiziwe, mawukuthi uyabizwa uphendula, uchaza ukuthi ukhona, usho ukuthi ukhona, ukuthi lo kubiza yakwazi ukuthi asho ukuthi ukubizelani, usebenzisa lamagama labbaik wa sa'dik. Ngakho kuMuadh washo lokho, wathi ke labbaika Rasulullah wa sa'dik, ukuchaza ukuthi osithunywa sika Allah ngikhona, ngilindele ukuzwa ukuthi uthini kimi. Thumma sara sa'atan thumma qala, usethi kuMuadh wasehamba, sasesihamba futhi ibangana nje lincane, waphinda futhi wathi ya Muadh, we Muadh. Qultu labbaika Rasulullah wa sa'dik, ngase ngithi labbaik, sithunywa sika Allah wa sa'dik, ngikhona la emva kwakho, ngilindele ukuzwa ukuthi udinga ini kimi. Thumma sara sa'atan, wasehamba futhi ibangana nje lincane. Thumma qala ya Muadh, waphinde washo kwesithathu wangibiza wathi we Muadh. Qultu labbaika Rasulullah wa sa'dik, ngase ngithi ngikhona sithunywa sika Allah, ngilindele ukuzwa ukuthi uzothini kimi. Qala hal tadri ma haqqullahi ala ibadi. Sasithi sithunywa sika Allah kuMuadh, ngabe uyazi yini ukuthi yini ilungelo lika Allah ezigqileni zakhe noma endalweni yakhe? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Ngase ngithi mina Allah nesithunywa sakhe abaziyo, okuchaza ukuthi uMuadh uyachaza ukuthi akazi. Labo abanolwazi olungcono ngalokhu Allah nesithunywa sakhe. Qala haqqullahi ala ibadihi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Sasithunywa sika Allah siyasho ukuthi ilungelo lika Allah phezu kwezigqila zakhe ukuthi kumele zimkhonze yena yedwa, zingambhanqi nalutho. Thumma sara sa'atan, wasephinda futhi ehamba ibangane nje lincane. Thumma qala ya Muadh ibn Jabal, ya Muadh ibn Jabal. Uthe sehambile nje ibangane lincane, waphinda futhi wathi ke we Muadh ndodana kaJabal.
qultu labbayka Rasulallah wa sa'adik, ngaphinda futhi ngathi ngikhona sithunywa sika Allah, ngilindele ukuzwa ukuthi uzothini. Qala hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah idha fa'aluhu, sasithi sithunywa sika Allah, ngabe uyazi yini ukuthi iliphi ilungelo lezigqila noma yini ilungelo lezigqila ngaphezu kwa Allah? Iliphi ilungelo lesigqila ku Allah mangase izigqila zenze lokho? Kuchaza ukuthi makuwukuthi zikhonza uAllah yedwa zimbhanqi nalutho, uyazi ukuthi yini umvuzo noma ilungelo lazo. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, ngase ngithi mina uAllah nesithunywa abazi kangcono. Qala haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhibahum, sasa sithi sithunywa sika Allah, ilungelo lezigqila phezu kuka Allah ukuthi angazijezisi, ukuthi mazenze lokho zimkhonze yena yedwa zangambhanqa nalutho, angazijezisi. Okuchaza ukuthi kwelizayo uzozivikela kwesijeziso esikhulu esukungena esihogweni. Ilungelo lazi izigqila lelo, kodwa ukuze zithole lelungelo kumele ukuthi zimkhonze yena yedwa zingamubhanqi nalutho. Usethi kuSheikh mayeqeda kubalula le hadith, faqad ishtamala hadha alhadithu ala bayani haqqi Allahi ala ibadi. Le hadithi ke iqukethe ukuchazwa kwelungelo lika Allah ezigqileni zakhe, wa huwa ifraduhu bil ibada. Iliphi ke lelo lungelo? Liwukuthi ukhonze uAllah yedwa qhaba, wa tarkil ishraki bih, nokuthi ushiye kumbhanqa nokunye. Washtamala ala ihtimamihi sallallahu alayhi wa sallam wa inayatihi bibayani hadha at-tawhid, wa dhalika binidaihi Mu'adhan radiyallahu anhu 3 marrat, وذلك بندائه معاذا 3 مرات متفرقات. Useyachaza ke uSheikh ukuthi kanti futhi okuqukethwe ile hadith ukunaka nokutshengisa ubumqoka nokubaleka ukuchaza itawhid, lapho sithola khona ukuthi isithunywa sika Allah sibiza uMuadh, uAllah athokoze ngaye, simbiza kuze kube kathathu. Sikwenzelani ke lokho? Ukuthi uMuadh akwazi ukulalela lento isithunywa sika Allah somtshela yona. Thumma qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ba'da dhalik, hal tadri ma haqqu Allahi ala ibadi. Kanti ke lapho isithunywa sika Allah sithi emva kwalokho, emva kokuba sesimbizile kathathu, sithi kuye, ngabe uyalazi ilungelo lika Allah ezigqileni zakhe? Wal muradu min hadha at-tamhid bihadha an-nida was-su'al an yatahayya Mu'adh radiyallahu anhu lima'rifa واستيعاب ما يقول له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Usethi ke uSheikh kanti ke lokhu isithunywa besikwenzele ukulungisa uMuadh, ngokuthi silo simbiza kathathu, simbiza kaningi kanje kuze kube izikhathi ezintathu simbiza, silo sithi we Muadh, we Muadh, we Muadh. Sikwenzela lokhu ukuthi simlungiselele, silungise uMuadh ukuthi akulungele ukuthi akwazi ukubamba noma akwazi ukuqoqa lolwazi isithunywa sika Allah sifuna ukuthi sidlulise kuye. Wadhalika dalun ala kamali bayanihi sallallahu alayhi wasallam. uSheikh usethi lokhu kufakazi, kuyidalili, kufakazi kokuthi isithunywa sika Allah makuziwa encazweleni ekuchazeni idini ka Allah, ukuchaza kwesithunywa sika Allah kuchaza okuphelele, wa kamal nushihi, kanti futhi nokuyala kuyiziyalo eziphelele. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi, sicela Allah ehlisele ukuthula nezibusiso kwesithunywa sakhe. وقد أورد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب هذا الحديث في مطلع كتابه كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد وأخذ تسميته منه. وشيخ عبد المحسن ابن حمد أمبال ولنواتي أهمية التوحيد العبادة. Usethi-ke mayesesichazelile okuncane mayelana nehadith kaMuadh le avule ngayo lesihloko, usethi-ke
uSheikh al-Islam uMuhammad ibn Abdul Wahhab ukuthula nezibusiso umusa kaAllah ube kuye uyibalulile le hadith ekuqaleni kwencwadi yakhe ethi Kitabu at-Tawhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid. Igama layo lencwadi ukuthi Kitabu at-Tawhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid. Ukuthi mawukuhumusha kube ukuthi incwadi yetawhid, leyo tawhid eyilungelo lika Allah ezigqileni zakhe. Wa akhadha tasmiyatahu min. Ngakho-ke uSheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab Allah benomusa kuye uthathe leli gama lokubiza lencwadi ngokuthi ayiqambe ngokuthi Kitabu at-Tawhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid. Ulithathe leli gama kuyo le hadith kaMuadh ngoba yiyo le hadith le ebalula leli lungelo lika Allah ezigqileni zakhe, okuchaza ukuthi lona lungelo ke ekumele izigqila noma abantu namajini baligcine leli lungelo, balenze, ngoba mabenze lokho bazothola ilungelo labo. Ilungelo labo ke ukuthi Allah ngabajezisi kwelizayo futhi ukuthi Allah abangenise eJannah, ngoba mabengajeziswanga kuchaza ukuthi ngeke bangene emlilweni, mabengangenanga ke emlilweni kuchaza ukuthi bazongena kuphi eJannah. Ngenxa yalokho ke kumele ukuthi sibe abantu abalaziyo leli lungelo lika Allah elisemahlombe ethu, ukukhonza uAllah subhanahu wa ta'ala yedwa nokwenza lokho Allah subhanahu wa ta'ala akufunayo sikwenze ngetawhid, sikwenze ngobunye buka Allah, singambhanqi ekwenzeni izenzo zokumkhonza. Futhi ke silindele lokho futhi sikholelwe ukuthi masenze lokho ilungelo lethu ke ukuthi uAllah kwelizayo angasijezisi. Sicela uAllah subhanahu wa ta'ala asivikele kuwo konke ukukhohlakala okufaka kukona ukubhanqa uAllah subhanahu wa ta'ala kumkhonzeni. Sicela futhi uAllah ukuthi asiphe ukuqonda okuyikona kona kwenkolo yakhe, asiphe amandla ukuthi silandele incwadi yakhe, silandele isunna yesithunywa sakhe, ukuthula nomusa nezibusiso zika Allah zibe kuso. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.